Ayizondi kaba ibambe khona weingane zakwethu. Hayi mina sengikhathele mina ukukhuluma nezinsizwa, sengikhathele ukukhuluma nabantu engitshela ukuthi bayizinsizwa, sengikhathele ukugqugquzela. Kunzima ukunigqugquzela, nihlale nicabanga isibumbu, nihlale nicabanga utshwala, nihlale nicabanga onondindwa. Ayikho into enendaba nayo nezo. Lezi ibhamu kade nidlwengula ngazi izingane zabantu, laba abafana baphathe ibhamu bahlale befake ibhamu enqulwini. Siyazi lezi ibhamu ukuthi nidlwengula ngazi izingane zabantu, lezi enithandana nazo ngenkani. Intombi ayisakufuni ngoba uyinakekeli, ufike kubo, ufike uyikhombe ngesibhamu, ulale nayo ngenkani njoba ku December inqwabe izingane ezidlwenguliwe, zidlwengulwa ngabantu abaswenkayo, abahambe beswenkile la nize nibethembe nibabone ngathi bayaphila, kanti imgodoyi yokugcina izinja, izinto ezidinga ukulahlwa. Nezwe izwe lakithi lisenkingeni, lidinga zona lezi ibhamu, azikwazi lezi ibhamu ukusebenza ngoba vele aniyithengelanga ukulungisa izinto, nayithengela ukwesabisa abafana bangakini, nathengela ukubulala ngazi abanumzana bendawo. Nibaqedile abanumzana bendawo njoba niyincoma nithi ngakini ngeke kwenzeke ukuthi, niyincoma nithi ngeke kwenzeke ukuthi abanumzana bekho, baba bendawo kabekho. Nidlwengula amantombazana, nenza lonke uhlobo lomsangano. Ngiyabuya nalento yebhamu kulonyaka, ngizodila nalento yebhamu niyoze niyibeke emakhaya, ngoba angazi ukuthi umuntu usiphatha kanjani isibhamu endaweni engafanele, usiphatha kanjani isibhamu lapho ongenasitha khona, ongenalutho khona, kungekho bungozi obhekene nabo, bese uhamba uyongena nasesibayini somnumzane enza umsebenzi wesihle, yena ekwazi inkomo wathatha umkhonto awubeka emsamo, wena uthatha isikhali esaqedwe obaba uzosifaka lapha esibayini. Sengizwile ukuthi lezi ibhamu nidlwengula ngazo amantombazana ayakhala, amantombazana awasanifuni ngoba kaniwondli, kaniwanakekeli, awuloboli. Wakhetha ukuthatha u30,000 uyothenga isibhamu kunokuthi uthatha u30,000 uhamba uyocela uthi baba bakwethuke kodwa babe ngeke bekujikise naleyo mali. Niyimgodoyi ninabantu abaphathe ibhamu ngoba niyehluleka ukulwelizwe. Nawa ama Nigerians, nawa amaZimbabwean, naba abantu ama-China, wonke umuntu baligwamandile ilizwe, sebebaningi ngisho kungathiwa kuyasuka kuyaliwa namhlanje. Ngeke nize nilwe ngoba vele ningamagwala, anazi lutho. Nalezi ibhamu eniyiphethe ngezokujuma abantu ngakuzona ezokulwa. Mavava mfoka Sikhakhane, mfowethu usuka kude, ngelinye ilanga ngiyalixoxa mina uhambo lwami nawe, suka kude kabi nawe. Mina ngiyakwazi ukuthi ngaphandle kokuthi usukuleli izinga okulo manje sekuphoqa ukuthi ugadwe, sekuphoqa ukuthi ungakwazi ukuhamba ukhululeke, kodwa isibindi sakho ngiyasazi mina Mavava, ngiyasazi isibindi sakho singabafana e17 ngo2004. Nkosi yakwaZondi Mancinza, ngikwazi kudala mina Nkosi yesizwe, abantu abazi ukuthi ngikwazi kudala usungula indaba zamaforum, ulwela abantu abansundu ukuthi umnotho awuye ngakubona. Ngiyakwazi Nkosi yesizwe. Caba brothers anginazi bo baba, kodwa ngiyalizwa idumela leni. Ubaba uGwala ngiyalazi idumela lakhe, angimazi yena. Usinothi Indlovu ngiyanazi. Ngisacela bonke labo mabhizinisi, osomabhizinisi nengingababalanga, ngicela nibatheke la mabe ukuthi banawo uFacebook, banawo uTikTok, ngicela nibatheke la cause ngifuna ukubazi bonke. Ngiyabacela Nkosi yami, niyabona yini ukuthi izwe alisaphethwe yilohulumeni wala eSouth Africa. Sicela kini bafowethu eninamandla, sicela niseseke njoba silwa lento le, sicela nisiseke ngezinto zokuhamba, nisiseke ngezinto zokuphepha, sikwazi ukulwela izwe bafowethu ngoba siyafuna ukulwela izwe. Mina ngedwa bo baba ngiyafuna ukulwela izwe. Mina akukho ngisho elilodwa nje ikwerekwere kuthiwa ngiyalesaba mina, ukuthiwa ngeke ngilitshele ukuthi alibuyele kwela kubo uma kuzophepha umndeni wami, uma kuzophepha abantu engiyobe ngihamba nabo ngaleso sikhathi. Ngoba mina personally mayeza kimi umuntu nje ngeke azangenze lutho mina. Akekho nje umuntu ongangenza into mina. Mayeza kimi nje ngimbuka ukuthi nangeza kimi, akekho umuntu ongangenza into mina. Akekho umuntu ongangibamba ngamandla angiyise phansi mina. Siyanicela bo baba Mavava mfowethu Nkosi yakwaZondi, bhuti bhuti osixhobo Mpungose, siyanicela bafowethu, siyanicela ngamadoda nje anohlonza right, siyanicela bafowethu ake niselekelele ingane zakwethu. Lo hulumeni uyadayisa ngezwe, nawo yonke lemisebenzi eniyenzayo nani niyohamba nihambe ngelinye ilanga ngenxa yokuthi phela nina nisenenizinto ezimbalwa eninazo ezingaphezulu komuntu ocommon ofana nami. Akulula ukuthi nibone ukuthi nani lento izona affect, makugcina ku-affecteke thina nani nizogcina ni-affecteke, ngaphandle makukuthi abantu bayokhetha ukuphila nabo laba bantu esikhundleni sokuthi
bephile nabantu bakubo. Ngiyabacela labo somabhizinisi engibabizayo ukuthi ngiyacela abanye angibazi personally, abanye ngibazi personally, nenkosi yazondi ngiyazi personally. UMancinza ngimaze engakabi inkosi, kuseyinsizwa nje sihlanganela lapha ema-airport Masamba, indoda engiyaziyo ukuthi injani. Siyacela akuyona into yokubukwa lena, akuyona into yokuthi mhlambe senzela ukuthandwa noma siyazi ukuthi siyenyanywa, siyazi ukuthi izingane zethu ingafa noma nini njengoba senza lezi, kodwa kulungile, kungcono kwenzeke okubi singasekho, ngoba izwe lethu liyonakala loniwa ukuthi mhlambe obengangconywana before size siye empini ukuze sikwazi ukuthunuka uhulumeni siphinde sithunuke nabaphathi bezwe. Mhlambe bengangcono ukuthi senze lento ekuthiwa i-shutdown, kuvele kume yonke into kuyizwe kunganyakazi lutho, sivuke ngomhla ka-1 July sonke siyinsizwa siyogcwala emgaqweni ngasemalokishini ethu, siyogcwala emgaqweni sivimba imigaqo lapha kungadluli lutho. Ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi akume yonke into for iviki lonke. The economy of South Africa must come to a standstill. Asoshisa sitolo samuntu, asizolutha, asizolwa namuntu, kuphela sizovuka sithatha amathaya sihambe semgaqweni siyovimba konke nje okufuna ukuya emsebenzini. Esomdedela ke sizodedela osebenza eclinic noma osebenza esibhedlela, futhi naye kuzomela veze ikhadi noma veze incwadi eshoyo ukuthi usebenza esibhedlela noma eseclinic, ngoba phela sifuna ukuthi sithi sisempini silwa nabo kufika siphinde sibe sifelwa abafowethu labagulayo. So badedela ke onesi nabo bonke abantu abasebenza eclinic ukuthi bahambe bayosebenza kuleli viki, kodwa akekho omunye okumele avuke. Mengithi akube shutdown ngikhuluma ngokuthi asihlale emalokishini ethu, singagibeli semathawini siyoshisa. Ilokishi nelokishi alivuke ekseni izinsizwa zihambe ziyovala, ukuthi usemlazi, ukaMashu, ukuthi usemamelodi, useSoweto, ukuthi usePolokwane, usembali, lonke ilokishi nendawo yasemakhaya ayivuke ihambe iye ku-main road ifike ivala umgaqo, siqinisekise ukuthi akuhambe lutho for the full week. Ekseni siyavuka semgaqweni siyobasa amathaya, sihlale khona imini yonke size sibuyele endlini ngo-3. Uma senza leyo nto leyo lokho kuzosiza ekuthenini nalaba abafisa ukuyingenela lento yokuthi laba bahamba bafisa ukuyisekela, bafisa ukuyisupporta ngendlela thizeni ekade bengaphumelelanga ukuthi baye emgaqweni ngenxa yezimo zomsebenzi, noma mhlambe banqena ukubukwa, noma mhlambe banqena ilanga, or whatever the case may be. Lokho kuzokwenza ukuthi nabayisekayo lempi bakwazi ukuyingenela, ngoba akekho uzobeshiswa, akekho uzobebulawa, kuphela nje okwakho ukuthi uvala umnyango ungavuka ungaye emsebenzini. Baningi ke abantu abathi bahambiselana kanye nayo lento, bahlezi bebhala emafonini ku Twitter, ku Facebook, nakhona la ku TikTok besho ukuthi bayafisa ukulekelela. Ngakho ke bekuyindlela eright ngempela yokulekelela ke lena yokuthi ke phela nje mekushaya umhla ka2, mekushaya umhla ka1 July sayivala ikhantri, akuhambi lutho, akungeni umuntu, akekho umuntu oya emsebenzini, ngoba amadolobha wonke lawa niwabone ephithizela nje ithina esisuka emalokishini, esisuka emakhaya, esivuka ekseni siye emadolobheni. Ngakho ke uma thina sizohlala emalokishini singaye emadolobheni, akho dolobha elizovulwa, akho dolobha elizosebenza, kuzoma yonke into, isitolo sizovalwa, kuzovalwa yonke into oyicabangayo. Ngakho ke mina bengifisa ukuthi kube iyona ndlela esingena ngayo lekuqala, simnika iviki uhulumeni lokuthi sibone ukuthi banamabhizinisi lawa ama-private businesses, multinational businesses, ukuthi bona bazomisa kanjani, ngoba siyazi uma kuthinteka i-capitalist kuthinteka uhulumeni, ukhona umnyakazo abazowenza. Ngakho ke ukuthinta the capitalist establishment ukuthi amabhizinisi avale, ukuthinta uhulumeni ukuthi sivale i-economy inga-rotate, ingaqhubeki, bazobe sebilalela ke lapho. Kuyothi uma kuhlula lokho wensizwa, ngoba vele isiphakiwe impi, kuyothi mekuhlula lokho iyobe sisiphoqa ukuthi sisekhona empini, ngoba phela nayo hayi ngoba impi sinovalo layo, cha, sisabile ngempi, asisabile ngempi. Kungayiwa nje empini njengoba ophakela umthakathi sebeyiphakile ngoba beyazi ukuthi zikhona insizwa empini soya. So ingoba sigwema ukuthi kusasa singenzi into ezofaka ezokhipha igazi iphinde ibulala ukusasa lomuntu omnyama, most especially umZulu, ikodwa futhi iqeda ingabi nama benefits, ngoba sizolimala, abanye bethu bazofa,
uyabona abanye bethu bazothathwa yithupha baboshwe kodwa uthi uyavuka a week after amazayizayi asakhona itolo zivuliwe usho ukuthi impi ayizange ziphumelele sidliwe sebefila abafowethu abanye baboshiwe for nothing. Kuzofuneka senze into esizoyiqeda esizoyimela futhi esizowenza sure ukuthi inemphumela futhi inemvuzo. Ngakho ke mina bengicela ubhuti omdala uphakela umthakathi nobaba uMacingwane ukuthi ngathi ngafika kunina le video madoda nithi ukuyicingisisa kahle lento kodwa ukuze isebenze kuzofunakala uSanthakho abe ngakuthina. Wonke amatekisi apake angahambi for iviki elilodwa. Yebo vele kukhokhwa idolment kodwa njengamanje sisempini silungisizwe. So vele kuzomela kube khona ukulimalayo lapha nalapha. Akaze kwakuhle empini. So vele idolment zizothinteka kuningi okuzothinteka. Kodwa besicela ke ukuthi uSanthakho asilekelele bakwethu avala amatekisi angahambi isonto lonke akho bus ezohamba akho tekisi ezohamba kuhamba i-private car futhi naleyo private car umuntu uyosebenza esibhedlela. Sesingabavumela ka baka Uber madoda noma mhlamba amatekisi ke ambalwa asebenzeke mhlambe ukuze khanjiswe labantu abasebenza ezibhedlela kuphela. Kubi lokho nje kuphela. I guarantee you ukuthi with this method it will be most effective. Akekho umuntu ozosha, akekho umuntu ozofa, akho sitolo somuntu esizoshiswa, akekho umuntu ozolutha, akekho uzolabelishwa as criminals and still it will be effective. You understand? So mina bengibona lokhu kuwakho umqondo ukuthi mhlambe sike siqale ngakho sike sibone ukuthi kuzohamba kusifikisephi. Uma kuukuthi akuphumeleli siya kuyona impi. Ngoba vele ekugcineni kwayo yonke indimpi vele uma kuukuthi uhulumeni uyishaya indiva lenkulumo yethu. Ngoba phela sibaningi isikhala ngento eyodwa manje. Akwazi ukuthi umuntu umndeni unenkinga ulambile la ekhaya singadlile la ekhaya mase kuthiwa sambe siyophakela usisambe siyophakela umakhelwane. Ngesilungu ke kuthiwa you cannot pour from an empty cup. So eyethi cup isa empty bakwethu. We have an empty cup here. So asikwazi ukuthelela umakhelwane nathi singadlile. So ngokukhulu ukubathanda labafowethu asisho ukuthi silo nabo sithi cha. Sishawa indlala nathi anihambe nemakini sithi ukugcwalisa esethi isikhaftini sizothi mase sigcwele mase siyakumema nawe uzodla kanye nathi. Ngakho ke ngiyacela abafethu nani nilekeleleke ngiyacabanga ukuthi nabafisa ukuyingenela yonke lento sebeyoyingenela kalula ngokuthi bayipakele imoto zabo emakhaya bayidlela utshwala mebedlela utshwala sihlalele emgaqweni sidlela iketchup kuphela kudlula lutho. Uma Ramaphosa kuyozoba khona into ayenzayo athatha amabhasi namabhona ahambise bonke labantu babuyele emakubo. Ngiyacela ke bafethu ni like ni reshare le video engathi ingafika kulabantu ekumele ifike kubona bakwethu ukuze baqale bethu ukudla amathamba engqondo mayelana nokuphawula kwami lababona ukuthi mhlambe uyamukeleka noma cha. Uma kukuthi awamukeleki futhi kulungile nami sengiyolandela lo mthetho okuwona okhanjwa ngawo mhla ka1 noma mhla ka30 June. Uma kukuthi impi siphakathi, uma kukuthi kuhlalwe emakhaya siphakathi lento